Nangama-signs akhombisa ngokusobala ukuthi wena abafana uyabathanda and kumele ushintshe. Number 1, unenamba ezingaphezu kwa-5 zabantu besilisa efonini yakho. Uyazasabalala bo inamba yakho. Uthanda abafana wena. Number 2, njalo uma ubona abantu besilisa ulimi lakho lihlezi ngaphandle, uzoshintsha ne-voice. Unjani sipha? Hayi bo girl. Uthanda abafana wena. Number 3, uhlezi ugqokile kingi. Ufisela banisha. Ayikho nje mhlawumbe ingubo enhle mhlawumbe ekudedelayo nje mhlawumbe enezimbali ehlobisile. Wena uthanda abafana wena. Number 4, izinga lakho lokutshikiza mawuhamba. Uyishekhelana. You said too much. Bengezalunga uJesu la wenza kahle washaya iwayini. Number 5, uhlezi usemahhotela kodwa uyibhukheli. Kubhukhe bani? Libhukho ubale lo hotela kani? Uzoba nenkinga. Iwana nabafana.